inhliziyo ngoba ngekho yabo. God, Yeah. musuba nomoya. Uyabona ka first year God. Yeah. Ka first year. Awubani ufirst year kusuke kusandlalelwa la. Kodwa mina ngathola izinto. Ngitshele ngamaklasi angempela wena. Ka first year ngathi ngala ngathi doctorate. Ngala ka one God. Ngafika one ngathi masters. Ngane siporekile impela. Hayi ngamanga sidinga manga Joe God siporekile. indlela engaphasa God. Hayibo. Ngafika 3. Yeah. Cabanga ngathi. Wenze njani? Ngathi owners. Hayi, wedani. Khona uthi uthila khona ISS. Uzoyihlanganisa lengane wena. Udoctorate no first year manje no paraffin now. Oh God. Yeah. Indlela engaphasa God. Uqhubeka Ngafika ka 6. wenze njani? Ngathi diploma. Yeah. Ngafika ka 7. Yeah. Ngathi degree. Lalela ke mfana wami ungalinga usidakela. Uyabona lamango waqabayo. Amanga asobala abona ngisho iphayisel sayivolunteer.